Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika asithathe thuba sinibingelele sinamukele uhlelo lethu kwenzeke podcast. Yebaba ziyakhala ingoma emva kwenye ubingelela kulinde kuhle usibongiseni umuntu akakhumalo umenze gemegeme salebuzana endlule kanjani into ngethemba uthando ngethemba inkunzi abanqindi ucije umuntu abayikhonja bese abukhipha isikhanti mhlawumbe ungazinye maqethe zanyenkoloza hlabane kwezinye maqethe zanyenkoloza umthando umembulu umkhulu maqinisa ubhokole insizwa nentokwazi la eMedozela ebheka nompumelelo kunjalo nje ngani zakwethu kunjalo nina besilo kunjani bakamdlongombane evukudla amadoda indlodleni opha ekhanda kamezi namntomezi asengathi uyakhalela uthi ikhula kajama chithekile ichithwe engqolo endala ngiyakithi khona malandela bathi yabona mfowethu utha inkosi ayiqedwa hayi angaze ngiqede nina ngaphonga nomageba nondaba nojama nasengakhona ushaka nodingani nompana nocetshayo nodini izulu nophumzi nobheka uzulu kanjani umdlokombane bese bayinkosi ebusayo umisa izulu salimingelela abafowethu sathemba niyaphila yazi ungizwa ngijabule kanjena nganza kwethu ngimhle ngicwebezela yingoba ngiphethe the one and only bafethu menzi mntakamabizela emnambithi 150 kanza wethu ngeke singajabulisi kwenzeke ngisazonixoxela ukuthi sishutha ubani isikhathi ngihlumezekile kakhulu ngalesizwe mfowethu asithathe ithuba sikwamukele kwenzeke podcast sithobeke kakhulu wena wesilo siyakwamukela Ngiyajabula kakhulu umsakazi nakubabukeli bakho. Uthi kusona nje bothi ungasaqhala. Yes. Ngiyabonga kakhulu ithuba kwenzeke nakubabukeli bohlelo. Ngani yakwethu. Yabingelela ugogo Thungayo. Mfowethu. Khawula kwethu, mfowethu, lutho ukhalo usulihambile kulomkhakha. Isengaka iminyaka ukhona kulomculo? Ngasibala 4 years ngoba manje eminye ngale ayikwakusenzima kodwa ke ayimide nayo nje isikhashanyana nje sincane. Hayibo, mangaka ama album manje? Mfowethu. Shulu muna 4 years. Ake sibale nje kusuka ku2020. Yes, ngiCovid wow. Lathi izwe livaliwe. Ulavula nawe. Ngadlula mina. Lathi livaliwe ngadlula. Angazi nanothi mhlambe engavimba. Uyadlala ngehlula iCovid. Uyadlala nje uyafana nomuntu ovimba isitimela azokuphihlisa izokushayisa zomasaba ngama-album ngoba ngicabanga ukuthi unyaka nonyaka nje kune-album yakhona unyaka nonyaka kuze kube nama-EP kuze kube nama-EP ngicabanga ukuthi nakulonyaka ngakhuluma kodwa ake ngingaqinisekisi kodwa kungenzeka ibe khona mfowethu asihlalo dabeni ababukeli bekwenzeke siyababongela bakithi ngofashela iqhawe insizwe eyisencane ke ziyajabulisa uma ubona umculo kaMaskandi unekusasa mfethu asiqale eqaleni menzi ekhule emakhaya uyibonile lento yokucula ukuthi no lento kimi ngizoba yiyona noma kumficile nje ukubona makuthiwa uyisangoma noma ungena umoya wabantu abadala kuthiwa nje hayi kuvele kwamka nje kwamthatha wawusambona umuntu esengumelaphi kungenzekani wena ukuthi umculo nawo ukuthatha endleleni noma cha hayi uthe uma ukhula wayinsizwa eyizwayo ukuthi no okay ngiyangena la futhi ngizoba into enkulu eningizimu Afrika mfowethu angifuni nje ukuqamba amanga ngani yakwethu uyabona kulento yokucula ngiyenze ngoba ngithi mhlambe ngizama indlela engcono yokuphila akaze ngazitshela ukuthi nginetalente konke bengikwenza nje noma ngiqala ukucula bekukuthanda kwami kodwa ngingayitshela ukuthi kuyitalente ngendlela ke nami ngangixayeke ngakhona ngangitshela ukuthi iyona ndlela engingenza kube lula ngayo ukuphila ngangikwenzela nje ukuthi iwona umsebenzi engibona ngathi ululu kwenza kanti ke cha ukho lula ukho lula angikaze ngayitshela ukuthi nginethalent namhlanje ngiyitshela ukuthi angikholwa nje lokho ngoba yabona mfowethu mangizokwenza umculo ngiyathuka kakhulu ngiyathuka ngibuza ukuthi ngithuswa yini ngoba ngitshela ukuthi nginethalent fanele ngiyarelaxa nje ngihamba ngiyocula into yami vele ngene studio ukhale noma ngingasho njengamanje izothandwa noma ngavele ngithi bazoyithanda abantu kodwa ngoba ke angazi mhlawumbe ngingathi bakwate kuphele ngalelo langa ya nje futhi angwenzanga umculo ngoba ngitshela ukuthi nginetalent kwakuukuthi nje ngizama indlela nami yokuphila ngithi mangabe usungihlukumeze kakhulu umculo
ngikhumbule lawo magama engayitshela wona ngithi ake ngiqiniselela isikhathi engayibekela sona ukuthi uma ngabe kufika isikhathi esokuthi noma makhambi iminyaka engaka ngiyobe sengenza ukuthi ngitshela ukuthi ake ngiqiniselele leso sikhathi kuthi noma kufika isikhathi sokuthi enhlizweni yami ngiyeza ukuthi sengihlulekile mfowethu ayi kodwa kubuye kube naloko ukuthi iyona ndlela engangitshela ukuthi ngizophila ngayo ake ngibeke okukhona engikuthola ngalendlela engisakhona ukuthola ngayo until ngize ngenze lokho engifuna mina ngoba angikholelwe ukuthi kuyitalent elami leli noma ngathiwa kufika umuntu athi awunakhona ngeke ngiphatheke kabi ngoba kwamina vela ngizithemba ngokuthi nginetalent uma ngabe lokho kungabaza amandla kamdali noma mhlambe eyithunywe ezingiphala umsebenzi ziyongixolela mina njengami angikholwa ngoba ngiye ngizwe mangabe sengihlukumezekile ukuthi angishiye phansi ngibona ukuthi kusho ukuthi akulona italent why ukuthi angishiye phansi ziyangifica izimo enjalo futhi ifethu Sazofika lapho enkingeni siyeza lapho iziphi izinto ongasibekela zona nje mfowethu ukuthi cha bafowethu mina ezinye izinto ezingisizile kulomkhakha wami womculo noma empilweni nje yonkana ngisizwa yilokhu nalokhu nina besilo uyabona mfowethu mina njengami izinto eziningi ngibona ukuthi zingisebenzele ukuhlupheka mfowethu yabona mangabe uke waxakeka uyaqaqeka enqondweni ukuhlupheka nje kunendlela eziningi zokwenza ube indoda mangabe umuntu wesilisa nomuntu wesimame futhi kuyamlekelela mangabe ungakujabulile emhlabeni ukuqala ngokujabula uyayitshela ukuthi kunini wena la uzokhala khona uma umuntu uzophila emhlabeni ubokwazi ukuthi kunesikhathi esihle kunesibi uma ngabe uye waqala wa right wena empilweni yazo ukuthi akhona amathuba ukuthi usazokhala nawe njengabanye yabona uma uqale ngokuhlupheka mancane yazo ukuthi akhona amathuba ukuthi nawe uyoba right njengabanye kuba kanjalo mfowethu angazi noma ngiphendula ngendlela ekuyiyona cha futhi ngiyakuzwa mina ukuthi ukuze into ekuthatha yakubeka phezulu ukuqonda nje izimo wamukele ziningi izinto esezingifica ngiphambi kwabantu abantu ababuka ukuthi uma ngabe ngingazange ake ngithi nje uma ngabe umuntu ebone ngiqhuzuka lapha engiqhuzuka khona abona ukuthi angeke ngisavuka lokho mina ukuqhuzuka into engijwayele ungabasela omunye ngokuqhuzuka noma ungahlabe kusomunye ngalokho mina izinto engizaziyo lezo ngeke ungihlukumeze ngakho mina ngiye ngithi ukungihlukumeza nokungicindezela ngiyakujabulela ngoba mhla ngafunda ukuphila nokuhlukumezeka mhla ngafunda ukuphila nokucindezelwa usazongifundisa nenye akusekho kunye sekufanele ngiphile naloko ukucindezeleka yini enye osazoyenza ngale kokungihlukumeza uma uye wangihlukumeza fanele ngamukele ngifunda indlela yokuphila nokuhlukumezeka ukuze ngizodlula kuleyo nkinga ngazo ukuthi yebo ngiyahlukumezeka ngiphile nokuhlukumezeka angazi ukuthi mangabe usungifundisile ukuthi wena uyangihlukumeza yini enye usazongifundisa yona ngoba akukho kuntshuthi sewuzongibulala kuyophela ke ngalelo la yazi ngikhumbulwa kunento engikhumbulayo enkundleni zokuxhumana uwomunye wabathi wabacunje ushutha abantu bakhuluma noma yini abayithandayo kuningi ukubi eke ngizwe bekhuluma noma bakubhale bakupost wefowethu nikhopha kanjani noma niqina kanjani lezi zinto eziposta ku social media esikwenza ipersonal usibone ukuthi eish yazi nje ngamke ngibone sengathi hayi la engathi ngeke ngikhona yingakho isikhathi esiningi ngingathandi impilo engiphilayo ibe sebantwini sengathi nje ngaphila nje impilo njoba shutha nje sikhulume lokho esikhulumayo kuphelele lapha awazi ekhaya kanjani awazi imali enginayo awazi imoto mhlawumbe ikhona noma ayikho uyibonela nje amaphepha lamhlophe engiwaphethe kuphelele lapho so ngifuna ukucheck ukuthi inkabi yakwethu uqina kanjani ngoba zikhona izinto personal ezikhulunywa ngabantu nawe uyazazi ndoda kunzima ukuba nje umculi
akuyona into elula sure noma ukuba umuntu ophambi kwabantu akuyona into elula ngiyengizwa umuntu ethi awutshele abantwana abasesemakhaya bafisa ukuba njengawe yeah mina ngifisi ukukhulisa abantu bebe njengami ngoba angiphili impilo right kanti nenzana lapha emculweni angifisi mina umuntu ethi wenza njengami noma ufisa ukuba njengami ngoba mhlawumbe ngeke ngempela khona ukumelana nazo zonke lezi zimo so akayiphilele mayezi ukuthi uyahawukela akenze kodwa kunzima kakhulu mhlawumbe ke ngakwelami isayidi yeah kunzima ngoba ngakhetha ukuba umdlwembe nje ngayiphatha ngahluleka ukuphatha ngahluleka yebo iyasho mhlawumbe yikho kunzima kangaka kodwa ngoba ngayitshela ukuthi lento anginalo italent ngizama indlela yokuphila angiyibambele lesi sikhashane ngayibekela sona ukuthi lesi sikhathi noma leminyaka engiyibalile mina uthe mase kufike isikhathi singaka nami ngizodedela abanye uthi ngicela kucula abanye mina ngiyafisa ukuthi abantu mangabe bewuthanda umculo kaMenzi bawulalele ngempela ngoba umculo kaMenzi mangizokhuluma iqiniso awuzuba mningi njengomculo ojwayelekile okaMenzi umculo uzoba nesikhathi la uzonqhamuka khona ukuthi anisezukuthola omusha nje bese nilalela omdala not ukuthi mhlawumbe kungabe kungasekho minani kungawukuthi nje phela mina mangabe sengithatha isinqumo sokuthi loke bengikwenza sengicela ukuma la kwenziwe abanye ngicela ukuqhubeka nenye indlela yokuphila ngoba ziningi indlela zokuphila sila sikhona sizama impilo asiculi ngoba mina ngiculi ngoba unethalent cha ngiculela impilo Nkosi yami yabona kungiphatha kabi nanokuthi kube nomuntu ofike ezoganga ngomculo esusebenza kanzima kangaka abakwethu afike ezomosha nje lula kodwa akayikho into engizoyenza ngoba akusiwo wami futhi nami ngiyenzela laba abathanda mina nomunye uculela laba abamthandayo uke wathi uNdoni besiyofihla uZulu Glamour kwamaphumulo yebo ekhala mini inyembezi ethi uzama uphathwe ikhanda and akakwazanga ukubatshela noma uphumela obala ngekhanda belimphethe into ayivezayo uthi amaciko anencindezi awakwazi ukuthi lencindezi angayitshela bani noma angayinika bani ngoba naba abantu bayajaja ngiyakuzwa ke lokho okay yini yenza abantu babe nenhliziyo ezilikhulu kangaka bafethu mhlawumbe ukuhlupheka sesibhekene nakho noma abantu abasinandaba because ubuntu kwaZulu yona into ebikhuthazwa kakhulu uyazi ukuthi mfowethu ngani yakwethu ngendlela mina engibuka ngayo nendlela engibuke ngayo nje mina unya kulezi insukwana ngiye ngabuka nje izinto eziningi ngabantu nangami nje kuqobo uyazi usisi loyo mabethu khale ngekhanda akangakwazi ukutshela abantu vele wenza lento engisho ukuthi awusakwazi ukuxoxela umuntu ngenkinga onazi ikakhulukazi mawumuntu odumile noma umuntu ophambi kwabantu ngoba uma uke wathi uyagula okho right mangake nje ngibe nenkinga yokuthi khona into engangifaka esibhedlela igama elikhulunywayo umphakathi lo siuculelayo igama elikhulunywa umphakathi esiuculelayo abantu bayasithanda labe sibaculela sibenzela umsebenzi igama eliyovela lapho likhulu ngoba ngeke kusho ukuthi uphethwe ikhanda yosho zonke izifo lezi esingazothi zingamahlazo kodwa nabe emndenini yabo banabantu abaphila nabo nazo lezo zifo thina sibazi ngeke sikwazi batshela ngalawo bantu kuhle yini ukuhlabekisa umuntu ngesifo kuyinto enhle kwenziwa yini ukuthi unomfana wakwenu ozalwa naye uzemva kwakho khuluma izinto ezingalungile emphakathini uthini wena njengobhuti wakhe awubayilawula laba bhuti shothi ngabe awubayilawula kubike ngoba kwenzeka nje asazi mina ngizalwa nabafana mina ngokuqala mina ekhaya kunabafana bezemva kwami angikhumbuli nangelilodila ngibona owakithenza into enjengale enkundleni kuvele noma mhlaye kwenza ngiyoba na indlela ukuthi ayimfu wakithi indoda ngiyacela ungakwenzi lokho usuthuka abantu ingiphatha kabi mina indaba yokuthi uyabona ubaba somnandi imdala kangakanani
uyabona ubaba uMgube emdala kangakanani kodwa kunengane engangami uMgube ungangubaba yes ngicanga ukuthi ubaba somnandi kungaphambili kancane anginasho kodwa mangithi ngiyababheka balandelana ungangubaba lo wakwalanga ukanina ngicela ukusho ngathi ngiyakhomba Nkosi yami ungaphambili mangibheka kunengane engangami ekwazi ukubhala igama elikhulu libhekise kuMgube emdala kangaka kunomphakathi kunabantu abadala abawuthandayo umculo kaMgube bethini ngalengane edelela lo baba kuhle yini uthini wena mzali Nkabi yami bafowethu bahlonipheni abeculi hayi bahlonipheni bafowethu mhlonipheni nje umuntu omdala bafowethu kubi ke ngoba into right eSouth Africa ithanda ngenza le podcast nje kukhona abangeke bekuthande lokho njengamanje sikhuluma nje le podcast kungakhona abanye abazothatha lenkulumo bayiposte enkundleni bathi hayi usethe bangathi ukhalezi mathonsi uMaskandi ngenhlonipho yes angithi esibalekile ukuthi ngena wena lapha la poste khona ukuze ezothola lothu bhobha otholakala online yes yinhle yimbi into ayibhalile uzoyithatha ayoyiposta ingane encane ikhwela idilike kubaba omdala ngenhlamba ayipromote umuntu wepodcast ukuthi yena uyazuza uthola imali ngokuthi upostile uthola something online athatha ingane encane ethuka ubaba uMgube ayiposte ngoba yena ufuna ukuthola lento promote lento engalungile Nkabi yami kulungile ungiyeke lungile ngoba izinto ezinhleke asikhulumi makulaba abayikhulumayo niyabazonda yeah nofanayo uyashaya qhawula kithi ayikubi mfowethu phela uqaqe lapha egengcini phela mfowethu ke sizwe sekuze kushona ilanga awu Nkabi yami awuqaqe phela noma ufuna sikhuleke uyabona lapha awuqaqe phela lapho asimnyama suku uyabona lapha wethu uMaskandi oqala onesiginqo esinegama sinegama lesi ngoba ezinye iyiginqi nje ngoba semhlabeni ayithanda shano wesibili into idane ayino 24000 oh kambe ayino 24 ayi noma engaba no uyabona la ayicishile le makwabo mfana lapha buka nesuku liyasethi ngumethi phethe isibhamu uthi wekhumalo uphatha lapha ungayala uziyofika le goli kuthi kumnandi uyezwa nje nawe yayizindaba igama laso-ke uMakati isiginci sami umfelokazi wekati lo uMakati ngasho nje ukuthi uMakati yeah ulele lapha kodwa manje waselelo sendawo ukubona mayibhokisi lo vala la makuyibhokisi lomncwabo manje wayesethofozela kangaka kodwa phela ngoba uyikati mama ngapha mfowethu ube ngani umfelokazi wekati idlekati ube ngani lekenathi idlekati angiyazi ngesilungu ibizwa ngani idlekati umfelokazi wekati umfelokazi wekati umfelokazi wekati ayithi uyalibona ikati malifelwa abantwana likhala kabuhlungu kanjani naso ke sinyawo angitshela manje sinalolu usizi lolu mnandi ya mangizothi nje wentuthuko ihamba kancane kodwa mayizaki uma ifika kithi ifika nokuhlupheka yeah uma ngizothi kudala ngakhuleka sisho kahle lesi siginci kube ngazothi mfowethu sikhuluma ngazo zonke u12 lesi impela uma ngabe ungabonanga kahle ngizokudida impela ngizokudida hayi ngeke bafowethu yeah mfowethu angithintele nje kancane angithintela Nkabi yami hamba usabe siyolala kukhona iculo ake ngithi nje ngizokushayela nje abakazi balazi ke kodwa ke elikhuluma nje uyabona lapha komama bazizalayo uma ngabe kuyenzeka uthola ukuthi umama unengane kodwa ingane ngendlela abahlukana ngayo nobaba womntwana noma nobaba wayo akukuhle enhlizweni yakhe so ithi lengoma uyasaba ukuvezela umntwana nje ubaba wengane nombaba wayo umithi yabuza ingane ukuthi mama uphi ubaba noma owamuphi ubaba into ezinjalo umama ayivika ukuthi ayi wena siyabonga ngowami
ngikhululeka ngizokwenzela izinto ezinhle ungowami wena mntanami Kwama afaka omunye umuntu. ya ungowami kuyenzeka amagama asemhlabeni lawe ngasho nje umuntu wesimamethi ungithi hey we masibani banicela ukubona ingane athi unengane Nwe. uthi awu ekabani uthi ethi wakwakhulelwa Kodwa futhi uzobusuthini mayingathi wakwakhulelwa kunento ojula kuyona. Yazi kule ngoma yakho ethi ngiyogana nabazukulu. Wafuthi uthi uyajula khehla. Yale ngoma ngeke uyilalele le ngoma. Le ngoma leyana ikhuluma ngesimo samanje. Ngaphezulu ukuthi abantu njengamanje asebeshada, bashada sebenengane. Hayi banengane kuphela. Sebenana nabazukulu. Yini ukuyicabanga le ngoma? Le ngoma mfowethu iyakhuluma ngempela. Ayingeke ijulile. Ithi Abengayeqi. ithi kusho ukuthi ngempela emzini sesiyogana Nabazukulu. ngoba njengamanje bayajola sibaleke singabashadi athola umntwana abaleke ubaba wengane nengane izitholo wayo umntwana abaleke nobaba wengane sekufanele ugade umzukulu phela manje sifika isikhathi sokuthi uyafika ubaba la inkehla izokuthatha uzothina hayibo ngishiya abazukulu bami manje noma ngenze njani bese ziyasha kuyabe akuthathe nengane owayitholileke kwesinye isibongo kunyenza isibonelo ifike naye emzini ifika ithola umntwana nomzukulu la naye yakhe ingane wayizala wasugana nayo nangu naye sethole yakhe ingane usenaye abazukulu sebela ekhaya manje la waganela khona phela sesiyogana nabazukulu bethu ithi ngichaze kahle ayifuthi le ngoma ithi ngichaze kahle ayihambe lelanda bafuthi le ngoma ithi le ngoma angithi yabona njengamanje ufika gane uthola ukuthi besenayo umntwana yes wakhula wagana naye kumntwana ke la ekhaya sekhulile kumntwana naye sethola abakhe abantwana ubathole lapho ngoba batholela gane khona unina ngithi yes unini segane nabazulu bakhe kuyenzeka ke futhi abaningi kuyenzeka uthole ukuthi njobe egane nengane kungenzeka ingane nayo igcinise umakoti la ekhaya isimo zasemhlabeni igcinise umakoti nayo la ekhaya kuyenzeka ziningi izinto ngiyayibuka nami la enkundleni futhi nogcina lithi ayisale komalume kuyenzeka yovumana unini ethi ayiyele webhuti awushadile kodwa ungayishile ngoma mfowethu le ngoma kabi yami no ngithanda ukubhala kwayo ngeke uyithole ifunga cabanga ayi soka bafowethu ningizima Africa says the one and only Menzi mntakamabizela bafowethu sizwe sikuhle kakhulu lomculo 4 years ikhona asibale ngale sibala le eGilimkhuba 2020 asuka ziyasho madoda zancinyiza so kubuka bathu sho ayisiye ukuhlaleka uzube na 40 years umnyaka ayisiye ukuhlaleka uzube na 40 years umnyaka ayisiye ukuhlaleka sewuzuna 40 years umnyaka kamalotalo selwiphule kakhulu inhliziyo yamani abantu awusithola sizesikuke awuze khula abantu abetha bathi siwadala ngiyakuthanda hayi bafowethu ningizima Africa ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda azikho inkomo awekho amandla khona uthando lwami
Hayi bafowethu ngiyahamba mina. Yewona ngoma manje. Ethi mntanami ngizokwenzela izinto ezinhle, ethi mntanami ungowami. Thula mntanami ngizokwenzela izinto ezinhle, ethi mntanami ungowami. Awulakhali kanti madoda. Hey, wethu. Uyasho umakati lapha. Uyasho. Awusifani madoda. Ngapha wayishile yayo. Konedla abantu phela mfowethu. Hey, mfowethu uyasho umakati. Wayengenalutho. Awukabe yamfana mfowethu. Awuyengenalutho ngoba mina bengangishaya abalandeli bakho uthi awu wefu wakhumalo wesedlale kangaka. Ngathi ikati liyakhetha. Asabe mfowethu. Wayengenalutho. Wayengenalutho. Wayenentombi yakhe kuphela. Ethi uthando luyamkhozi isutana. Ethi uthando luyamkhozi isutana. Shit. Awulayashikati bafana. Hayi leyo ngoma ke ukuphela kwengoma engayishaya ngesinye isiginci ke leyo ke sasiwu6 manje lazi ziningi. Yashawa ngo6 yeah. Webuthi. Hayi kubona kunento ebaleke wayisho bhuti omdala. Wakhuluma ngokuthi mawuqala izinto njengendoda eyikhuleliza abalazeli impilo ingahlangani kuyathandazwa. Yeah mfowethu. Wemfowethu isho ukuthini lento umuntu ophilayo njengathi insizwe ezabalazayo leyo kwazi nje ukukhuleka ukuthi before ngiqala umsebenzi wami bafowethu ake sithi ukugobisa amakhanda ngesibizo ongabonwayo ibaluleka kangakanani mfowethu lento eyinsizweni ezincane engangathi eyintombini ezincane ukuthi bafowethu zikhona inkinga siyiphusha imisebenzi akusiye yethu siyiphiwe inhlanhla lokuthi ake siqale la emkhulekweni uyithandazela into. Mina ngithi wonothisa noma ngenza ama podcast bayawathanda abantu ngoba suke ngimcelile uNkulunkulu nezidalo ezangiphala umsebenzi ezathi bamba nawo umsebenzi mfana wokuphila wezandla ngisebenza ngezandla mina mfowethu ayikho ifeme engisebenzayo ngisebenza nje ngazo lezi zandla kudlala lezi iginci ngihambe sithi mangabe sesihamba amazwe nebafana ke ngibabuza into madoda ngeyiginci kufanele ukuthi ngabe silana ngalezi iginci nje behleke beyithathe lula ukuba ukukhuleka kubaleke kakhulu so ngenzela nokuthi nomuntu othulwa nami ufuna la ayitshela uthulwa nami kanti cha ulwa nami nezidala zami noNkulunkulu wami ya noma ungangihlula mina ngeke ubahlule bonke so ubokunothisa noma ngathiwa kunezihibe engibhekana nazo kodwa egcineni kwakho ngivamile ukuhlula ngoba kusuke bona belwa nami bekhohle ukuthi mina ngiyakhuleka ayingabe yami mina nginedlozi nami yena ulwa nami nje ngoba ulwa nami ubona mina phambi kwakhe mina ngiyakhuleka noma ungangiphatha kabi uma inkosi yami benenhlanhla ngakuthola nami ngikhulekela wena uthi uNkulunkulu mina nginawo amandla okunani okulwa nobani ngicela ungidlele naye ayikho enye indlela ngishayani mina mfowethu ngisho ngabuza izwe lonke ngumfana ngeke ngaba nezintombi ayikho neyodwa yakathi ngangayibeka isandla ayikho ungahamba uqeda umhlaba ayikho intombazane engangayibeka isandla khona niyakujolela kodwa wayibamba inqwaba abanye ngangibathanda mina bengenalithando kunami kuyimo ixakayo yeah mfana kithi kuyimo ixakayo
kodwa lutho noma ukubesayo sengitholile ukuthi ubani uyangihlukumeza unamanye amasoka akhe ngangivele ngithi hayi kulungileke abanye ngangibathande khona amasoka ngithi madoda nayi phela nami lo muntu ngiyamthanda ayi kodwa khamba isikhathi ayi ngabona hayi no man angiqhubeke nempilo yami yabona lento uthi phuma kimi nje kanti lento okuhlupheka lena yangenza ngaphuza ngisho kuba nanomuntu okuthiwa intombi ngoba ngangivele ngicabanga ukuthi khona esekhona ke lo muntu ya bavakashelwa phela abantu abanentombi mina ngizomfaka kulo muntu uzoyaphi ungaze nje amenza ukudlala ngami kwaze kwangabe kwangathi kumculo sikukhala ukuthi ke kwamakuthi impela ke wena ube yishouse sakho before mhlambe ngabo 2018 lapho ke sekukhona ke la sengithi ke ayinami ke ngizohlangahlangana kwayima ngikhuluma indaba ukuthi ngathiwa sengithi ngiyathanda khona umuntu engithi ngempela ngikhuluma iqiniso ithi idle kahle idle ngomculo ecosha coshile okuphila philayo ukhambe ngapha emculweni no noma phela mina angithi ngamanje khona umuntu engiphila naye umakoti yes umakoti lona njengoba ku 2025 sinominyaka wa 8 yeah wayekhona nangalesi sikhathi kusenzima ngifuna ukutshela iqiniso ke ngaleso sikhathi ngangayingenile nje indaba yakhe ngoba phela nami kwakuse ukuduma kwalezi intombi ezathandwa yimi yabona ngiyazi kahle lo mnyaka awu sekunjayi yena ayangiboni angiyiboneli nje umuntu ngibona laba abathandwa yimi uyabona kusenzima wazi ngisala lendlini ngangiyibiza ngelontuzana ayinamagama amaningi kwakufike kube yiboys ngoba kwakuhlala mina nomfowethu kwashitsha kwa indlu yomnyovu ke phela kwakuyodaka kuyinkonjana indlu yenkonjana angilala endlini yodaka ngisengayidiliza leyo ndlu kulonyaka nomlonyaka ophelile bekuyindlu nje yodaka ngizengayidiliza kulonyaka ngoba phela ke bese nomlonyaka ophelile ngase ngisukile ke kiyo sengilala kwenye ke yakwagogo ke kagogo wami uMambuyisa ngasuka ke lapho ngase nami ngiba namandla ke ngakhona ukwakha ke yes ngizokutshela nje lokho abakwazi abantu ngoba ngizawuthi ukubuzana noshuthu wena waye ungasikhombisi siyayibona nje stairs asibona stairs kaBoso yabona intembi mfowethu ilento yokuphila emphakathini nje kunecule ngalikhipha ufihlelana wena ungazivezela kunecule ngalikhipha ngelithi nina ningibiza ngomkhaya wenu uma ningibona emazweni bengijabulela uma ngifika kwaMayimaye ngifike lapha bejabule eqhamuka ngithi hayi wangakithi kulekani noma ngithi ngihlalele afona umuntu wangapha ngasekhaya ethi hayi hey mkhaya bangiphikisa la ukuthi umakhelwane wami kuye ukuthi ngimbuza awubashuthela ngani umuzi wakithi kwaphela abantu basenkandla nabantu basemsinga nakuphi abawazi umuzi wakithi bangihleka nje bathi angakhile yini nina bangasekhaya ngisho umuzi wasekhaya angisho ukuthi mina umuzi wasekhaya mina nginawo umuzo kamkhulu lo muzi abangihleba ngawo wona manje bafika manje ngosho manje nushuthelana umuzi wakithi ebese nina mase bengijabulela lebese lithi nina hayi umkhaya hawu ngazi ngisho kubo nakho ushuthelani kithi ngoba uyazi kunalendlu abazongeya ngayo kunendlu yodaka lapha abazi ukuthi umculo akabi nayo indlu yodaka ngaze ngathi hayi angiyuyise lendlu kusale lezike manje abasayishuthi kodwa manje ke cha noma anginjengamanje yazi benze njani umphakathi abantu yazi ufike mina ngikhule ekhaya kwakhe ubaba nomkhulu basheshe bahamba bobabili yesobuka dusha nje ngikucele nje ukuthi uNkulunkulu engathi ngangisiza ngiguge ngibe ikhehla nami ngikuza kuba umkhulu abazukulu ngibe nabo angibanga naye umkhulu ngasekhaya komama nangasekhaya engathi kungaba yimi umkhulu yazi ukuthi bathi mangabe behamba zasala ke indonga ke ababezakhila nithili kuze kube ukuthi uNkulunkulu upha mina amandla ngoba emva kwalapho bekungasekho umuntu bengekho baba kungekho omkhulu aunti baganile sengisele nje ekhaya nomama nabafowethu uyabona into eyenzekayo uthola ukuthi lezo indonga kwakuyizakhiwo zakuqala ngithe uma ngabe sengiqala ukwakha bese uyawezwa amagama athi hawu sekuumuzi yazi makhathi ke kuba umuzi vele ubonke sonke lesi sikhathi ngemuzi ilo ngithi nginekhaya nina nibona nje indlu kaThekwani lapha nibona umuzi kaThekwani aniboni kithi okubike ke
ekhaya kusemgwaqweni Oh. kusemgwaqweni manje mina ngakhele ekhaya kwakhelwe indawo umuzi wakithi Yeah. uphakathi namalokishi manje wemfowethu kudlulwa la day and day mina ngeke ngashayela netekisi noma ngone hawu ayizabalazile kahle uyazi ngiyengibuka nje ukuthi wonke umuntu mayedlula Bebona netekisini, abheke ukuthi nakho khabo mayatshelana nakho khabo menzi nakho khabo menzi namhla kungakakhiwa nakho khabo menzi ingeza ke manje ukuthi umuzi wakini uyabo ngisashayela itekisi yeah ngithi ngibagibezile abagibeli la ngizodlula phela la ngasekhaya esangweni ekhaya impela nje emgwaqweni impela nje ngizodlula nabo jigs amakhanda bebheka ekhaya ngithi hey abawubheka lo muzi Bayasho engabe yena ulalaphi ke lapha kuleza zindlu ngithule ufaka u2 ufaka u3 cabanga ukuthi engabe nithini njengamanje ngumuzi wakithi njoba nobheka niyangihleba ngilapha kodwa ngithulele ngiqhubeke ngami yobadilisa yazi bathi kunento engifuna ukuyithola ukuthi kube njani mfowethu uthola i-breakthrough yokuduma ngomculo ngiyazi ukuduma kusuke ngasho ukuthi kukhona imali sizokwenza mhlambe after 2 years 3 years udumile kwavele wathi bhu yenze njani ingqondo yakho ucabanga zonke izinto ebezenzeka empilweni yakho kube njani isigaba sokudlula kulesi simo senhlupheko angikayitshela ukuthi ngidlulile ekuhluphekeni ngoba kusenezinto ezithi mazingiphatha kabi ngikukhumbula ukuhlupheka ngawo lo mculo engwenzayo so angikabona ukuthi sengidlulile mhlawumbe kusafanele uNkulunkulu abuye angibhekele enye indlela yokuphila engeke ngihlukumeze ngikhumbule ukuhlupheka ngoba kadine ngake semculweni ubhuti omdala ayikhethini ukuthi mhlawumbe mina nginenhliziyo ebhedayo ayikulikhuni mina mfowethu cha mala ke menzi lungile ngiyatikubala ngifuna ukwazi mina kodwa khona usudumile usudlala all over ke sekuthiwa hayi ke umenzi nangu umculo wakhe njengoba namanje ugcwele iSouth Africa yonke kunjani kuwena injabulisa kwakungijabulisa kakhulu ngiqala ukuzwa ngangisase GP lapha kodwa la station ngithi uma ngabe ngiphuma la kukhala ingoma iyadlula itekisi iyadlula imoto kukhala ingoma kaMenzi hawu yayithuma ngibheka umuntu wakho leyo album le ohamba nondoni lapha yes ngisho ukuthi abantu bajabulela uMenzi nje noma bezwa lo mfana ukuthi ucula kahle abazi ukuthi nginqikala nje ngihleli ayingisizi ngalutho lento ngoba ukuduma lokhu abantu bazi noso udumile sukusunemali udumo liyafika lukufice uyilento obuyiyo libukise ngawe kakhulu ngoba usudumile vele kodwa unalutho uhlekwe kakhulu ngoba udume vele ungenamali awunamali namhla abantu befuna ukubona bazokubona xayekile beze bebone nokuthi uhluphekile ngoba usudumile yes uyabona yes kuze bebone nokuthi uxayekile ngoba usudumile so nje kulikhuni mfowethu kulikhuni kodwa ke indima yona iyaphila inayo imali lento nedi nje mfowethu iyakhathala kunalezi zinto ezingangiphathi kunalesi sigaba engisikhumbula ngoba wathi ushaya ingoma nondoni noma ialbum eyathatha yakubeka ebalezweni uthe wena umculo ungenele nje ukuzama ukhipha ialbum enye kube njani ngoba phela ngicabanga ukuthi i-challenge bisiba khona ukuthi hey gazi ngizobazothini abantu manje yaba khona impela ngo2021 incindezi ngoba futhi mangizokhumbula lapho ngangizoshintsha nestudio ngiyi-Tax Studio kwalikhona ukuqala umsebenzi phambi kwabantu ongabazi kuzomela isebenze nabantu ongabazi ungazi ukuthi namhla kuzwiphutha batshelana kanjani ukuthi niyamuzwa yini ungale wena kuyimic kufanele ubabheke ukuthi njengoba ngicula lana makwenzeka ngigeja ithini reaction yabo lapha kanjani ukutshelana ukuthi uyamuzwa kufanele ukubuke konke lokho kodwa ngenhlanhla angizange ngikufice lokho angizange ngufice ialbum engayenza lapha yayithi umuntu ongikhethela indlela zami ayibanga yinhle nginezathu futhi zokuthi ngabani yahlaba nje ngithi mfowethu yinhle kini kodwa mina njengomuntu owenza lento ngiyayazi ukuthi iyashayisaphi ayibanga yinhle futhi angigxeki ukuthi kunomsakazi thize noma kunobani angibanjwanga ndawo ngophondo
yahlula mina ukuyicula ngoba ngangingenaso isiginci ngangisibolekile ngingazange ngiba nesikhathi sokuyithola ukuthi ukhiye wami kuphi ngasiqinga isiginci ngijabulela isiginci sikhala kahle sangiqinga isiginci mase ngicula sengirecordile phela manje isekinto engizoyenza kwanzinyana ukuqala phansi ngancenga kodwa ngawezwa nje amaphuthe engawenza ukuthi ayangishaya ke la le album then ukusuka lapho ngaba ne EP eyayithi athi amakhosi ayakuthanda wethwasa lami bongiphelezela siyomba umuthi ngangiboleke isiginci sasinjena sekuyisami futhi naleso siginci wagcina ngidayisele lo muntu wama 8 ngicela ungibambele le phone mfowethu ngoba abantu bagcina bethi aswabamba amafoni ngicela nje ungibambele yona wagcina ngithengisele ngadlala ngaso leyo ngoma nakhona futhi wafika ngishaya ukhiye kwayimanga ngizoza kwealbum yayithi ngeke ungiphathe mabethi asiyeka amadoda la mfuta khona ke ngayenza leyo album kwa Tax Studio ayingeza ukuthi akabe umenza sayidelete sayiphinda eTax Studio ngenza ukuthi akabe umenza sayidelete ayingishintsha umqondo ngithi awuthi ngibuyele la ngaqala khona engakhipha imfihlo kuhle ngoba lo mlando lona uright bewazi uma ngabe sengishintshile umqondo ngehle igoli ngibuye ngizekhaya bese ngicela ukubuyela la ngaqala khona ngitshela ukuthi ngayiqala ngo9 ebusuku ialbum leyo sengibuye lapha la Heavyweight Studio Pantown ngayiqala ngo9 ebusuku ngafaka insimbi iginci zithema kuyoshawa 11 sengiqedile ngeinsimbi ngafaka ama voice ama lead ngabuya ngabheka zonke kwashaya past 3 to 4 ngoba ngo4 sase siyilalelile sesiphumile sesiphume estudio sengiqedile ukuyicula yonke into sahamba ngophumulo ngo4 ekseni ngabona 9 to 10 sabuya sazoyilalela lezi hayi ngasho ukuthi ayisekumenzi ke lo ngahamba ke ngaye ekhaya ialbum kuyenzeka mina ngiqale kathathu phansi noma ka4 estudio ngilo ngiqala phansi ebese kuba nomuntu ozofika ngibulalele lo msebenzi uma ngiyirecord ukuqala ngiyikhokhela leyo session let's say studio sizothi 12,000 isession umdlali kabass athi 250 noma 300 per song ingoma eyodwa ngiyenza isibonela ngisho ukuthi bachaja leyo mali ngoba naloko kungakuba ukuthi mina sengikhuluma izinto yabona akusiyona imali isibonelo leso iyodwa ingoma times ake mangabe zu 12 10 ngakho ngenza ama 10 12 ngiye ngenza zaningi nje kuloko ngoba bengibuka ikhala keyboard nafuna imali yakhe kanjalo kuhlukene ngebhadi ke angivamile ukusebenzisa ikostini kodwa khonto engicabangile ukuthi mhlambe makwenzeka ngenze enye album ngizoyisebenzisa mhlawumbe anginashona times ake ka3 noma ka4 le mali 12,000 times 3 uyiphinda times laba bema session mhlawumbe ialbum yodwa ikuthatha 18,000 to 20 ngiyenza isibonelo times ake labo 18 or 20 abathathu ni album eyi1 mina nje ngiyenza abokutshela abantu basestudio mina ngenza nje kanjalo ngoba kuyenzeka ngiyenze ngangigculisi kuyenzeka ngiyenze ngiqale phansi bese kufika umuntu azobulala umsebenzi wami ngiyakuzwa khehle bese kuba nabantu abazovota ukuthi iphazanyiswe ngizohlalelana lapha emculweni ngizohlalelana ngoba abazo ukuthi ngaphezulu kwalokho abakwenzayo ngihlukumezeka kangakanani ukunikeza umphakathi lento engiyenzayo ngiyakuzwa bayawuthanda umculo wami abantu kakhulu kodwa abazazi izimo engidlula kizo before kube lento abayithandayo hayi ngiyakuthola mfethu 3 questions ake ngokwehlisa ulaka manje imbuzo emithathu nje simple bese sayigoqa mntabami singaxoxa kusekuseni ngiyazi ufuna uyophumula isikhathi esishutha ngazo njengamanje isikhathi esishutha ngaso umenzi u12 o'clock ebusuku kuyosha u12 ebusuku woza khehla ay 3 questions uyalandela manje uyasho leyo nto
Ayidlala mfowethu. Awuzontenga ngcono. Ayidlala. Manje yahlupha mfowethu. Awusuka. Mfowethu ziyakhala. Na umbuzo uqala before uthi ubuze. Mfowethu. Nizama Africa 3 questions njengoba wazi imibuzo emithathu. Uma ukuthi khona ianswer othi awunayo impendulo yawo, akunankinga, siyadlula silandele kwesibili, silandele kwesithathu, akunankinga. Kodwa nje kubalekile ukwazi ukuthi iqhawula kwethu liyazi kangakanani lokho esobe sikubuza. Question number 1, okay, okunye ka ngikunike impendulo but ababukeli kwenzeke podcast bazosinika kuma comment ukuthi okay bona babona lokho esikhulumile kuyikhona. Ngizosikhumbula ke isixaxa kukhona iqembu lele elalikhona liculwa noma abacula babekhona lapho umfazi omnyama uphuze khemese bese bayashela emhlophe abasaphilayo yashela emhlophe nophuze khemese. Ngifuna ukukhumbula ukuthi anti igama elithi isixaxa kahle kahle kwakuyingoma ethile ya trenda yaba mnandi kahle kahle banegama labo ababebizwa ngalo lisungula iqembu lithini igama labo Okungasho ukuthi ingqungquzo zomhlaba. Awunginike answer nje so nika ababukeli kwenzeke ukuthi basiphendule. Okay, angibeka icace ngokungazi kwami ngoba phela ke umculo wobaba uphuze khemesi ashela emhlophe umfazi omnyama ngangisemfisha kakhulu kodwa ke ngiyikhumbula ingoma ethi sibuyile ngathi ngizwe emsakazweni ngafike ngayenza i-unplugged cishe kwakuyizingqongqolo zomhlaba igama leqemba nginasiqiniseko kodwa. Question number 2. Ubani uyise wesilo esanda ukukhothama umdlokombani? Awuphindi nakungidida ngoba uyise wesilo umdlokombani. Oh, hayi umisi. No, indodana yakho umdlokombani le umisi Zulu. Ngabe ngiqamba manga mfowethu lokho ukutshela ukuthi hey umlando umfishane angila mhlawumbe ngizokhumbula kona kodwa hayi okwamanje ke ngwethu balokho iyangishaya yamazi ubhodloze esho njalo yasho leyo number 3 isisho khona izaga khona isisho kwelisi ngoba isisho siqala ifamise uqala ngo-uku so ke ukudla impundu ngabe kusho ukuthini ukudla impundu yeah ayishuthi ulambile phela ayishuthi ulambile sulambile ungayidla usuthi shuthi ulambile beselambe kakhulu wadla nempundu impundu bathe yokhokho nomkhulu kodwa ke babe sikhohlisa ngoba siyadla noma siyayidla usuke elambile lo ukudla impundu futhi useselambe kakhulu wethu ngibe umculo futhi owogcina futhi sambeni futhi siyabonga koleka amasenti leshamkhulu kokuvala futhi ngale before ngivale ngingalibala abantu abangisekayo emculweni wami kube kunedubedubeke lapha ezinkundleni kodwa kunabantu inqwaba bamenami ngani yakwethu ngidlulisa kiwo wonke umuntu noma ngabe ubani noma ngabe wakwaxhumana nami noma akakaza axhumana nami ngiyacela angayeke ukungiseka ngani yakwethu abanye ngiyabazi ngamagama abangisizile abenza yonke into kulezi dubedube nje ikeza khona kukhuluma lokho nangami kushiwo lokho nalokho bathi simela akamekho siyofala akafa khona ngani yakwethu bayinqwaba bengingazi ukuthi ngithandwa kangaka ngalomculo kulabo bantu bengayeki ukungisupporta le ngimaphatile wabacashile izena awudanza uzokusho sizothula phela le ngimaphatile wabacashile izena babengxosha njalo bethi ngisikiki izena le ngimaphatile wabacashile izena
mapatile kwabacashile izela Samele ngiqhathe nomuntu wenziwa mfowethu. Samele ngilanda ubhemile hayi ngeke. Ekalunge phela. Hayi samele ngilanda ubhemile. Ekalunge la kimi umuntu yenziwa ngoba nayo dlala umuntu yenziwa. Ekalunge mase kuthiwa shawu menzi. Ayekho umuntu ongangihlula ngokushawu menzi. Khohlwa. Angangihlula phela manje umuntu yenziwa. Kodwa alunge la kimi. Hayi ngeke. Ngisho yalanda ba. Ngizomfonela umuntu yenziwa. Yazi uqoma semgqomasi ngizomfonela. Ngeke mfowethu ngamtshela naye bukhoma ukuthi hayi ngiyakuzwa nje kuthiwa uyashaleka ngeke umshawo Ngikulo ginqe hayi mina ngiyakubona usungiphela manje wayifika nje ngo2022 sasana kuvula yena wavula lapha impela hayi ngeke kuzomela ngimbuze ngimtshela umenzi cha phela engashaya umuntu yenziwa kodwa hayi umenzi angidlule masenza umuntu yenziwa kodwa ngeke angidlule masenza umenzi ngeke ekhale iginqa ngeke ngisho ngayicela emadlozini ethi ngifuna ukumhlula ukuyocima kwampepha impela ngoba uyobe senza lokho kwemanje ke uyobe segalawela phela uyobe sedlulela eseshaya mina hayi ngeke mfowethu hayi ngeke sinombolo futhi abantu bazokuthola kuyona mntaba ya mfowethu inombolo ithi 0838669950 0838669950 engazuthi ke mfowethu Nkosi yami nabantu bengayibuka iPodcast yethu ngani yakwethu kwande abazo subscribe nawe obukelayo siyacela ukuthi usubscribe kule channel ngani yakwethu umeme nabanye ubatshela ukuthi kunezindaba eziphilayo ngapheza ekhaya nezihlekisayo angicini nje ngokucula shuthi lento yoku entertain abantu ngiyakhona ukuyenza anginaso siphiyo kodwa ngiyakhona ngoba since ngila kwi podcast uyayihlekela nje sekushona nje ujiniyela uthathwa noma ngabe mina ngikwate kangakanani angikuvezile phambi kwabantu ukuthi ngikwatile yimo zazi ukuthi ngikwatile wena uyahleka nje bazohlala nibengajabula abantu abayibuka ngoba imnandi lento esiyixoxa la umuntu wena ke awuyibuke ngabe ubuka bani angazi ke siyabonga wena Silo mfowethu sibonga nje kabiya kwethu nokuthobeka Sewubona bangathani lokho uma ngicula ngegama la Sewubona bangathani lokho noma ngikhuluma ngegama la noma ngicula ngegama la